The ENCA has a tendency of acting dumb and pretending they know nothing about what's going on in our country. And they end up asking us foolish questions, stupid questions that make South Africans look like enemies of peace. Sis. Ama-illegal foreigners, ama-spaza shops, aseqalile ayagadla e-KZN. Ngikhuluma njena izingane ezigcwele phama izibhedlela zilwela iy'mpilo zazo emva kokudla ezikuthenge kuwona ama-illegal foreigners, ama-spaza shops. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. The ENCA has a nasty tendency of acting dumb and pretending they know nothing about what's going on in our country. And they end up asking us questions, stupid questions, foolish, nonsensical questions that make South Africans look like enemies of peace. The ANC, uyabona i-ANC mfethu, mina ngazi ukuthi ngizoyithini, SABC nawo lo mkhuba lo. Sikhathele phela intatheli ezizosibuza uDoti nje. Intatheli ivele isuke kwi-media house yayo izokubuza uDoti. Ngiya-understand mhlambe bayabhalelwa ama-scripts noma kwenzakalani. Ufuna ukungitshela ukuthi i-ANC ayazi ukuthi kwenzakalani eSouth Africa? Uyazi ukuthi iqeda kubuza ukuthini? Ithi why are we so intolerant? Why are we so intolerant kuma-fellow South Africans? Why is that hate? Why are we hating each other? Ufuna ukungitshela ukuthi i-ENCA ayazi ukuthi kwenzakalani eSouth Africa? Like seriously. I-ENCA kumanje la eKZN, eJozini, eDumbe, eVryhead, naseLokhuzeni, naseThekwini, endaweni eziningi nje izingane ezigcwele izibhedlela kumanje. They are not broadcasting that. Abayihluphi nokuvakashela lezo izibhedlela lezo. Babuza ukuthi izingane zidleni, izingane seyiqalile idlisa upoison. Ama-foreign aseqalile ayagadla. Izingane ezigcwele izibhedlela. I-ENCA ayikwazi nje lokho. Izosibuza uDoti nje ukuthi why are we hating each other? Why are we so intolerant to each other? Aniboni guys ukuthi labantu laba badayisa ama-drugs. Anikwazi naloko ukuthi labantu badayisa ama-drugs. Above all njena, anazi ukuthi labantu laba ba illegal. That's why we are calling them illegal immigrants. They are illegal. They broke the law. They broke the constitution of our country. So nina anazi ukuthi kwenzakalani. Anazi ukuthi labantu laba badayisela ingane zethu ama-drugs. Anazi ukuthi labantu laba ba-involved kwi-human trafficking la. Anazi lutho nje nina, anazi lutho. Si-intolerant thina. Lezi intatheli eyibuza uDoto njena zivelaphi. Ilokhuzana i-ENCA yonke izobuza ushit. Oh. Sixolise nantu udaba. Why are we intolerant of fellow Africans? Why don't we like each other? What is it? Was it the divide and conquer that the West actually came with when they came down here in Africa? I don't know. Tell us what you think. Why are we so intolerant of each other as Africans? Why are we intolerant of fellow Africans? Ama-illegal foreigners, ama-spaza shops eKZN aseqalile ayagadla. Ngikhuluma njena kulokhu kusabalale njalo ama-video ezingane zisesibhedlela zilwela izimpilo zazo emva ukudla ezikuthenge kubona. Oh my friend. Uyazi kwaleli igama elithi my friend mina seliyanginyanyisa nje kahle angisalifuni. Cause a friend is a friend. You understand? Akekho umngane ongakubulala. My friend, my foot. Angazi umhla 30 uzoshaya nini tilwe nalabantu baphindele kwela kubo. Kumanje ingane igcwele izibhedlela kumanje. Igcwele izibhedlela ingane. Kodwa kuloko kuthiwa kufanele singabi intolerant, kufanele silandele imithetho. Asinankinga nokulandela imithetho, but our children are dying and akekho noyedwa oyihluphayo kulabantu abakhulu ukuthi attende leyo situation. Kuthiwa we spreading propaganda. Qinisela Sithole. Qinisela uzoba right. Qinisela Sithole, qinisela. Bonke nalabo abangale bawudlile nalabo esiqale kubo ngale. Ithenga in red one or brown? Red one. Senze njani ke sithini?
Sithini wenziwa njani makunje? Angazi mina bona mina thenga anya. Wena uthenge kuphi wena? Anya. Kusho ukuthi kumele kiwe anya ke manje. Yeah, that is I buy anya. I have seen even boys everything. Wow. Yabona nje ke manje. Eyami le ingane lekhala. I know there is. Lena nje le ekhalayo njengamanje yami. Wakho la? Yebo. Yeah, salad Ruben I know. She stayed there next to my shop. Yeah. Lento lena wedudu le bekumele mina ngiqale police station nehle niye ezana. Into manje kumele siyenze ileyo vele. Sekumele siye police station. Udayise kuphi bese yena eya lapho bese Mbukeli xhumana nathi ey'nkundleni zokuxhumana usitshela ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba lokuthi iy'ngane ey'ningi seziyaqala seziyagula zilwela iy'mpilo zazo ey'bhedlela kodwa uRamaphosa uthuli nje uthenya and ama-media houses amaningi awafuni ukureporta ngey'ndaba zangampela aloke sitshela nje ngezinto eziwumsayi